Nginibingelele, nginibingelele nginamukele. Obhalile uthi yena-ke unokuphupha umzali wakhe, uthole ukuthi lowo mzali loyo uyakhala ephusheni. Ngabe-ke lokho kubika ukuthini? Kahle kahle nje ukukhala kamzali noma kungasilo iphupho, ukukhala kwakhe akusiyona into enhle. Leyo nto leyo futhi isuke ingakubangela nani, nanokuthi ube namabhadi, into ey'kanjalo-ke. Ukukhala nje kamzali akukho kuhle. Ukhumbule ukuthi incwadi ka-four hundred eyamaphupho iyatholakala. Uma uphupha-ke umzali wakho ekhala, lokho kusuke kusho kukhona okwenzayo-ke okungamjabulisi or noma okanye okungalungile. Mhlampe uma kuwukuthi ubuwumuntu olungile sekuney'ndlela nje ezingalungile oy'qalayo. Kanti vele uma uvele nje uyiginsa lakwenu wenza izinto ey'ngalungile, okusho ukuthi lezo zinto lezo azimphathi kahle. Ngisho ngabe kuthiwa uyashona, uyohlezi ebuya ngephupho, uthole ukuthi ubuya nje ucasukile noma uyakuklinya, uyakucasukela ukukhombisa ukuthi cha, unolaka. Lokho-ke enisuke okungalungile umzali engakufuni, gcine kuze kubange ulaka kuyena. Ngisho kuthiwa uyaphila, ngisho kuthiwa akaphili. So, kubalulekile ukuthi umhloniphe. Siyatholakala ku-YouTube, siyatholakala ku-TikTok, siyatholakala ku-Facebook, sichaza amaphupho. Kanti incwadi-ke yamaphupho ikhona R400, ikhona insipho yobulongo R100, i-turmeric soap ye-skin R100 nayo. Ningasifonela futhi, ningasi-WhatsApp-a, siniposele ngoPEP 863. Nisale kahle.